Sanibona uHlophe lo. Nangu lo dubeke ngenkulumo ezakhaya. Namuhla inkulumo yethu yakhaya ithi. Nawu udumumbi. Akulona iphutha lakho le. Ngoba nawe uwe wakhe umfanekiso waJehova. Simazi kodwa lo Jehova lo. Lo kodwa lo ufana nawe kodwa ke. Nawu udumumbi akulona iphutha lakho lelo. Kodwa na ukuthi iy'ngane zakho zimbi iphutha lakho ngoba wena nawe ubona usubona esibukweni ukuthi awunganje akulona iphutha lakho lelo kodwa lezi ezizalwa wena wena wawuna baningi abantu emhlabeni wena wakhetha lo wazala lento naye iphutha lakho lelo naye ke loyo akulona elakhe iphutha na manje iqhubeza lento lolu khondo lento obubi iphutha leni leyo nto leyo iphutha leni leyo nto leyo ekumele ngabe nje abantu ababili aba bavala ukuthi bathandane na uhlala emall ubona abantu abahamba bathandanayo ubamise ubabuso nenzani nenzani lento enenzalani nifuna ukuletha abanye abantu abanje la iyona-ke inkulumo yahlophe yakhaya namhlanje ungathi uyifaka ngaphakathi noyibona umumbi akulona iphutha lakho kodwa uma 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 ingane yakho imbi usuganga ngathi-ke phela uganga ngathi-ke lapho uganga ngathi nje-ke lapho-ke nosilethela abantu abasibambe inkunzi thamela ke isiqephu esilandelayo futhi seyinkulumo ezahlophe ezakhaya.